pastor ngilobe yachaza amaphupho. Inamba yami ngisebenza ngokuphela ngoba uyimember ye-channel ngoba uyakhonekta ku-channel from 9 to 5 ntambama from Monday to Friday. Uyangifonela ngoWhatsApp sibheka la umlandeli ubuze ukuthi uphupha ehambe egcekeni wase uyaphuka nake singakusho uma uphupha ukuphuka namuphukile one kuyenzeka uma uphupha uphukile ubophawu esithatha njengolubi uma uphukile olusho kungenzeka umuntu osuke egadla ngento awumeqo ewumbulelo ewamabekelo ewumqwepha. 2 ngokwesintu kungenzeka uma uphupha uphukile ubophawu uma uphukile olusho kungenzeka wena uyathethisa uyashaywa izidalwa ngenxa yokungenzi okufanele noma yokwenza izinto ezingalungile. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha futhi uphukile kuyaba uphawu kungaba ulubo olusho kungenzeka usubuzobhala isikhathi esibi nesinzima sezishayo izilimo okanye ivivinyo ezizophazamisa inqubela phambili emkhakheni wakho. Siyabonga besibheka lapho uphupha uphukile. Anza kwethu uvakashelani lapha Mayanga Brothers School sibizwa nge-Selishule Academy silapha ePitoli eRoss Town. Ngabavakashela ku www.selishuleacademy.co.za kanti ungakwazi ukubafona futhi mafuna imininingwane ukuthi uye lapho ku 076 135 0426 noma uthi ke 012 004 3755. Inamba kwam offering zabo bane preschool abene after care. I-preschool yabo ke iqala ku grade R igcina grade R kanti after care iqala ku grade 1 to grade 12. Offer lokhu ke ama-skills abangabathola is computer literacy, ama-robotics studies nama-coding nokunye okuningi abanga ingane yofunda ulwazi oluningana loluningi ngalithola. Isikolo sabo is computerized, so ingane yakho from preschool izobe iqala njalo ngecomputer. Bavula from 6 ekuseni ku 6 ntambama. Bavakashele lapha eRoss Town ngasama scribe. Siyabonga.